Lento leni iqale ngokuthi unensizwa la ehambe usuku lonke yaze yabuya ntambama umfazi mayibuza ukuthi ibekuphi ethi bisemhlanganweni weingane ibizwe esikoleni umhlangano weingane umfazi ke abe umuntu ofonela uthisha ukuthi ngabe ubukhona yini umhlangano naku baba kabani uhamba usuku lonke wathi besemhlanganweni ngabe ubukhona umhlangano weingane bese ke uthisha athi hawu cha uyaqala lokho nokwenza kumgqibelo cha awukho umhlangano okwaba khona weingane. Okay, ngingena phi ke mina lapho ngingena lapha ekutheni ke ningenza isilimo nina madoda kukangaki ngithi kini msana ukuyekethisa umthetho kufika kanjani nje ukuthi uyabuzwa nje uthatha uyephi imini yonke kufanele nje uhlale impela umhlangano uchaza ngalokho ukuthi kufika kanjani nje lokho ukuthi uyabuzwa uze nje asiyeke ukuthi uze waqamba amanga kufika kanjani etheni uyabuzwa uyindoda ukuthi kade uyephi nokwenza emini kufika kanjani lokho nengenza isilima leyo ndoda ke leyo ngiyayithi is owner ayisekho ngaphansi kwami kuleli thimba nje ngiliholayo ayisekho ngiyayikhipha leyo ndoda leyo kufika kanjani uquliswe icala hlezi la ngiposta ama video nize nisho Mr President weyinkulumo ezakhayo ningenza isithutha anikwenze ngikushoyo umfazi yini umenza kujwayela nenze ukuthi lento nivuma lento zamaphilo wathi okushana ngamaphilo uyazi umfazi mayekushaya ngamaphilo uyitshela uyadlala uyaqala funa uthatha isinyathelo esinqala khona lapho umtshela ubiwe wabakuba ukuthi nanga umfazi sengiphakamisela isandla ungahleki ngoba usuyeqala ngelanga uzokwenza nje into enkulu kakhulu umthetho nina yabona awusekho ngaphansi sami uyabona nje mfethu